Njengoba sikhuluma ngo-skin exfoliation nje, baningi abasiboda yini yona leyo, uyabona? So, ngesikhathi sikwakhela uqondene nawo, owakho ngempela lowo muntu. Awubizi-ke kodwa. Cha, yazi yabona njengoba sisebhangeni nje, sizosiza abantu basebhangeni. Siyibongela. Ungasiduleli. Yonke into 300 rand kwa-Nkosingiphile. Ngiye mina ngithi, we are the guinea pigs of the world. Umhlaba wonke, mhlawumbe nje namhlanje khona ubaba ose-Belgium uthi no, I want to create something like this. Bavume laba bayama-sponsor ukuthi leyo nto yakheke ezoba ukudla. Bese kuthiwa let's try it in Africa. If Africans can eat it and not get sick in the next 6 months, we do it for the people here. Then they do that. So I think ama-drugs masingawabamba ey'koleni. Ngoba umuntu mesengenile kwi-crystal meth noma i-heroin, which is iwonga la ngale y'nyawo, ungena afuna ukuphuma esephakathi kube yikho ukuthi iyambusa ingaphakathi i-organ isingenile kuma-organs akhe, usebuswa ukuthi nginegazi lami nemizwa yami nale mizwa yale nto eyosathane engidlayo everyday fanele ngidle isystem yami ingene ukuze ngiphile nayo. Yes. Made in Africa, podcast umphakathi. Today is going to be an interesting episode. Kuningi ebengakwazi kodwa sengiyazi manje ukuthi umzimba wethu ufana ngabe sonakekela kanjani isikhumba. Kodwa kumina ke ngizobe ngichaza lokho. Nginonkosingiphile Mkhwanazi namhlanje from age uphile. Khona into eyangithathayo ngaleli gama nje lilodwa ukuthi uya age kodwa uyaphila. Shuthi nama ngizoguga bafethu. Let's welcome our guest. Please don't forget to subscribe on our YouTube channel. Unjani sis? Ngiyajabula ukuthi ugcine uyi-honorishile invitation yethu noma kube isikhathi esincane nje ngakubitshela eduzane ngoba phela inyanga yomama isifikile. Yebo. Ngiyafuna ukuthi e-studio ngibe nabo mama. Siyathokoza nje ukubizwa nathi nkosami kwa-Nkosingiphile Clinical. Sigcine sifikile. Ake siqalele khona nabantu ababukelayo bezokwazi ukuthi bakhuluma nobani, wakabani, okhule kanjani. Hey. Mkhwanazi, ngingowesi-4, ey'nganeni eziwu-5 kumama, sa-adoptha ababili. Ngingathini nje, ngiyinkosazana ekhaya, khule abazali befundisi. Impilo yami yaba kwi-spotlight, abantu bayazi uma ingane kamfundisi ukuthi kuba nama-expectations. So I try to honor them the best way engangikwazi ukwenza ngayo. Ngakhula-ke, ngacula, ngenza konke okwenziwayo esontweni. Ngafunda, ngokukhomba indlela, ko-aquadini, nje la empangeni nje. Ngaba umuntu wakhona. Ngaqeda Old Mill umatric. Ngafunda ngisathanda uyisi kodwa isikhathi esincane. Ngaqeda umatric e-Old Mill, ngahamba ngaya eThekwini ngafundela i-clothing management and textile. Ngichazwa ukuthi iphinifa lakhiwe kanjani, yini eyenza iphinifa ligcwala imbali indwangu yonke. So ngangena esikoleni DUT, Steve Biko campus, ngafunda. Ngaqeda bese ngineshow ukuthi lento angiyifuni. Angisayifuni lento ngoba angeke ngenze ngibe nemali ngendlela engifisa ngayo, but ngase ngiyigculisile inhliziyo yami ukuthi ngayithola lento ebengiyifuna yokwazi ukwakha indwangu. Nama-factory yonke lonto with fashion and that and stuff. I denied an offer to go work in Kenya. Wow. Malawi, it was Malawi. Nganabuke eMalawi ngangena esikoleni e-University of Zululand. Ngiphelekezela usisi wami ebhalisa. Ngibe ngifuna ukuthi ngibalekele laba abangibiza le nge-student card. Ngathi sengiyafunda okunye bangiyeka-ke ngakwazi ukufunda-ke. Qala i-social work. Ngifundela i-social work quickly. Ngaqeda ngayitshela ukuthi no, I need to work manje sengifunde kabili. I need to work, have things, money, cars, whatever. Yeah.
ukufunda kwakho kwabili lokwesibili usukufunda ngoba ubalekela laba babekufuna from Kenya or kukhona nalokho ukuthi ukufunda ngoba uyakuthanda ukuthi ube social worker kodwa ukube social worker lapho uzosebenzisana nabantu yes well khona lento kwakuthiwa i-CAO ngangifakile ukuthi ngicela ukufundela lokhu first option second option social work third to 5 items of izinto engamaphupha akho ucabanga ukuthi ungazenza. So social work was there, number 2 vele on my list. The third one was the skin thing, which I'm in now. So I had dreams. I'm very focused. I'm that one person nje empilweni ophokophelayo ukuthi amaphupha akhe kuba amaphupha akhe ngempela. Angiduki. Amaphupha ami ngiyakuwo ngempela empilweni. Ngifila ngazuthi akufanele umoshe isikhathi umuntu. So uma kufika isikhathi sokuguga usukuma uzabalaza wazi ukuthi hayi ngiyakusavuka ngenza into engiyifisayo empilweni then just to leyo social worker uyenza ngoba ekhaya kukhulwe ngenkonzo ngoba phela ekhaya makukhulwe ngenkonzo shuthi ubaba nomama abantu ngasonke isikhathi abaphilisana nabantu abantu futhi ababhekana nezinkinga zabanye abantu kuba uma umfundisi nje uzukuthathe nje ukuthi nje kufanele ubhekane nezinkinga zabantu nawe lokho social worker ukuthatha ngaleyo ndlela yazi lonto oyishoyo ngisanda kuyibona manje empilweni yami sengibuya la ebekade ngisebenza khona sengithi awube ngiyosebenzela nasekhaya ngiyibone manje ukuthi kahlehle ekhaya sonke mangihlehla kogogo komkhulu of service impilo zabo bebelwa umkhulu wami wayepolitician kodwa le induku yabona le my father namanje uhlala umkhandle eMtuba even though elana uyahamba eMtuba eyohlala umkhandle namakhosi akhona kungenze ngabona ukuthi really impilo yethu is lento nje ishoyo ngithi kade kusihleka manje kumnandi kungena icall sekuthiwa kushoniwe kaMkhize siyathandaza ngegama laJesu uNkulunkulu manje there impilo yabo kwaba impilo yabo maka sekhe emhlabeni but bekuyimpilo yabo ukuthi sinakekela abantu uvuka ebusuku kuthiwa ubani useyaquleka umvuzo yamadimoni kungenwe emotweni kiwe lapho you know so ngabona ukuthi nami sengisebenza yona i-social work sengaza ama home visit i-COVID kushonwe kakhulu kwaze emsebenzini bangiqashela elinye isonto eGoli langiqashela i-grief bereavement sesishonelwe kakhulu akusesidinga intervention something needs to be done ngaqashwa ke ngiqashela ukuthi ngihambe imizi yabantu ngiba-check ukuthi trauma debriefing kudlula kanjani ukuthi ikamero lakhe kade ephila kuthanga kaze ngoba i-COVID bekuthi njengomuntu odutshuliwe kanti ulile ngayibona ukuthi nayi lento ebiyenziwa abazali sengibanakekela abantu extremely as much as kusa part of social work but bese ngifika ngibona isimo ngifika ngihlale nabo phansi ngilalele kungafani njengokuthi nje hayi gcwalisa iform uyadlula i-stats siyasubmita social development no ngakufila ukuthi sengise impilweni zabo exactly njengabazali bami ukuthi sithi sathi hey ma ubeka itiye phambi kwakhe ungena icall fanele ajabule uyagrade ubani siyabonga uNkulunkulu adrop ifone esathi uphuza itiye kungena icall ukuthi sekushoniwe fanele ethandaze manje azwele lo muntu oshonile sengiyayibona ukuthi sengenza lonto eyayenziwa nawo ubaba wami nomkhulu umkhulu wayengena ejele angenela ukuthi amabutho akhe anjani alimele iqinise engafundile kube iminyaka emingaki uyi-social work experience yakho and yini ongathi uyayithatha kuleyo experience ongeke futhi uyikhohlwe uyicherishayo futhi social work ngoba phela manje usukomunye umkhakha yeah ngiseve u9 years ngi-social worker every day every day ngoba nase on a personal scale ngingasho ukuthi ama-calls noma abantu abangifonelayo ngiyasebenza yazi ngiyasebenza nginabangani abaningi abakhulu abantu abaningi nje bangazela lokho ukuthi yena wenzani ngoba uhleze no mina I get a call from umbongeni ngema I get a call from uhlengwe emhlaba I get calls like calls yeah and ngiyibona ukuthi
le call fanele manje lo muntu uzokhuluma into yenhliziyo ngempela and fanele ngimnike isikhathi ngisho ngithi baba ngicela ukubuya kuwena ngesikhathi sokuthi no problem ngaleso sikhathi baba sengiready sesingakhuluma athi nami ngiready ngihlale phansi ngimnike leso sikhathi ngim-advise ngifike ngimcheck next week how's the progress did I gave you some tasks to do uhamba kanjani uyayibona uachieve lonto I think uphendula umbuzo ukuthi ngingathi yini ngiyithatha kwi-social work angiyekile ngoba I still do see ama-premarital and marital enrichment kunabantu abaguga bahlukane ngabo babona ngathi umshado ukuthi babe nezingane baqeda ukuba nezingane not uqeda ukuba nezingane but once izingane zaba no-21 zaba sema-university zashada ba relax kube ngathi sesiqedile yini kanti la khona bathandane khona-ke manje sikubiza nge-marriage enrichment wozani-ke nina abantu enjalo uthothi mhlawumbe ubaba useqala phansi uhalela ukujola most marriages aba nenkinga iy'ngane seyikhulile yazongifundisa into engayazi-ke namhlanje hayi qhubeka I'm telling you uthothi mhlawumbe uyarelaxa manje umjida ngibiza ngomjida ubaba khona ngobaba labo uthola ukuthi mhlawumbe imaye efile ngazuthi now I can relax yabo expectation yomphakathi noma expectation yomndeni yokuthi hey kaze uzosebenza phi uthola umsebenzi mhlawumbe kwaBhele ngiyakalekisa la empangeni kunobhele empangeni njalo uBhele uthola umsebenzi kaBhele hayi uyasebenza nawe uthi kaze uzoshadana uyosebona umphakathi uhlezi nawe nje uthi uzalwa umfana ukwazi ukuthi nje okay i-pressure nje hlezi yes nina ngiyanizwela nje at least khona abantu abasizwelayo bafethu shame. So umuntu wesilisa uba na most stats some over the years ngisebenza noFAMSA as a social worker lemshado ngibonile lokho ukuthi ama cases amaningi marriage enrichment ubaba usuke seyibona ngathi uqedile azabala athi ngikuthengelile imoto ngimthanakhelile umuzi uthi abani ngimphekezelile walobola uma bani usekhona uyakwenzela itiye uyabona ubona ukuthi yena ubona ngathi seqedile kahle hle lo baba lo engqondweni yakhe uqedile abese eyibona ukuthi hamba kwengizule ngibona basangibona nje ukuthi kodwa ngumjida uyabo aqale phansi kucrack umama athi kade ngihleli naye iminyaka yonke lena ngihleli ngimbekezelela ngimphekela manje useyangu lento mamchuno uyabo it's cases anjalo mostly udila kanjani ke nama cases anjalo ngoba this is very interesting udila kanjani nama cases anjalo ngoba phela into vele it shows ukuthi kwi step sakho into eyenzakalayo yes bengisasho ukuthi angiqedile kuba i-social worker because I still do those counseling kwa-Nkosingiphile yes so I do have njengoba kuthiwa nje psychosocial therapy kokunye engikwenzayo lapha skincare therapy psychosocial therapy it's old age therapy such as school therapy so psychosocial most cases that I get njengamanje are of marital enrichment abantu asebeyibona le kanti ade ngichaza bengisabuyela ke kwi-question yakho yokuthi ngidila kanjani nawo uvusa leyo nhlansi ngoba kuyacaca ukuthi khona isiphatho sesiphelile ukuzivusa leyo nhlansi ke ukuthi ubaba engafuni ukuphumela ngaphandle inhlansi yakhe lokho elanga isithando sakhe nasi yes abe seminyaka nyaka akavusa uthando lwakhe lube amacekeceke Isilandi culture ukuthi relationship yethu was based on what I bring them back I bring the dreams back we try to really tackle ukuthi what were the principles alayikhaya yini culture yenu ni abantu abanjani you like that niyekileni ubhedephi ngempela futhi kusuke kukhona la asho khona mama ukuthi waqala ngokuthi kwenzeke ukuthi yabo we go back to that and try to abone ubaba ukuthi yazi ngiyalahleka or abone mhlawumbe umama ukuthi nami ngathambisa la yabo or mhlawumbe ifamily sithathe i-direction yes i-growth ibalekile i-growth i-change nje into esifanele sivumele ukuthi iyenzeka usuku nosuku empilweni kodwa ayingakhiphi phela ukuthi thina somndeni nje uyabo nje mina ngicazile ukuthi into yakithi yiyo ukuthi siseve abantu from omkhulu sikusegazini kithi shots ukuthi sisebenza ngabantu yes so nabo njengomndeni bayini abayalima noma bayenzani ifocus ibuye eculture yala ekhaya ukuthi kahle hlela ikhasi nathi into esiyiphunayo efanele icace
ekuyothi noma kuthiwa ubaba uselele noma umama uselele siyazi ukuthi thina la ekhaya ke sitshele ngokuthi. So we bring that and they work on that. Ifamily nje should be on something esetshenzwayo ngokuthile kwala ekhaya. Ake sibuyelana ke Baqale phansi ke bachazane ukuthi awusifuda sithando sami. Uma usungilethela ukuhamba lami ubujeke wami yabona uma usuku. kukhona abakufikelayo nemqondweni nje osuka basiza. Ngenza ama examples nje. Ake sibuyelana ngoba into eyangithatha kakhulu mina ukubona ipost on Facebook umile lapho ukhomba ibhodi kanje. Age uphile. Iqale nini yini yakuphusha ukuthi uqale initiative? Yo kahle ifocus when I registered the business. Ngangifuna ukusiza ogogo nomkhulu. You know, ogogo nomkhulu basondla basikhulise bese bephelelwa amandla. Bese impilo ibenzima idinge adepende kumuntu. Yeah. Thothi mhlawumbe thina la kaZulu nje. Angiyazi ukuthi kuphi old age la. Oh la. Yeah, angazi. You know. Mina ke ngisebenza ngabo ogogo. Nami ngabe ngihamba manje. Angazi kodwa istats sabo siningi. Uma ngisebenza nengolezane nje clinic. Uma uyabona namhlanje usuku lokuzothatha amaphilisi apho. Ithe 2. Khona amantombazanyana bazobalandela. Abangasaba sebe bedridden. Uthola ukuthi noma uyavuka kodwa uhamba indawo encane awe. Khona sebefaka ama diaper. Uthola ukuthi wayewuthisha omkhulu lo muntu wayondla izingane zakhe aphinda ondla izingane zothisha abathile nezingane ezithile nje ayibona esikoleni ezinye. So umama nogogo noma nomkhulu okhona unendima enkulu akayidlala empilweni kodwa uthola ukuthi mhlawumbe useyedwa ngaleso sikhathi sokuphelelwa amandla. Nganginjalo ngayiqala nginalokho ngithi age kodwa futhi uphile, you know. Ngayiqala ke ngaregister ke kwenzeka ke hayi kwasho ukuthi ngisasebenza. Yabonga nokuthi I can't jump njengamanje ngisenezinto engizenzayo. But ngayiqala iclinic ngayakha iclinic inhliziyo yami lapho. Kwathi mase ngibona ukuthi ayisebesikhathi manje ngibuye. Sengayenza lento. Sengibuya sengiyazi into eziningi, sengifundela okunye lokweskini. Ne-experience eningi nabi-social workers ngaqala ngisebenza ngama-drugs, ngaya ngokuya ngagcina sengikwa-pharmacy kwi-family. Ngagcina sengisesontweni thizeni futhi njengoba bengichaza nje ngidila ngabashonelwe. So ngathi let me just combine everything in this one thing engangiqalele ukuthi so yimaphi ama-services ena-provider event? Oh, yikho konke yazi bese ngibalile. Kodwa siyakwenza lokho gogo siyabahambisela amaphilisi. Okay. Na sibalandela kahle silandela ogogo amaphilisi eclinic engolezane abathile abacelile ukuthi sibe part of. So abanye they are still welcome to join in basibahambisela amaphilisi nemithi kufika usista mjeke BP yonke lento efika eyenziwe eclinic bese yamnikeza medication yakhe. Nesikhathi enza njalo khona tatazelayo cleanayo dastidayo kaZulu yamopha kaZulu njalo isimo ngalolo suku nje kuphela size kugogo wanzemani. Into eyangithatha kakhulu ebengazi nokuthi yenziwa operational ungixolele umuntu wesilisa engazi nokuthi yenziwa ile yesikhumba. Iyona nto engithathe kakhulu ngaze ngathi ayingeke ngiyawathatha lama details. Yabo le nkinga ngoba mina ngingazi indaba zesikhumba lesinithini exfoliation. Yes, skin exfoliation. So ngabona ukuthi yabo ngoba ngingayazi nje mina baningi abantu abangayazi. So yini iskin exfoliation? Iskin exfoliation ukususa ama dead cells. Isikhumba sihamba sibe nokhwekhwesi. Then ilapho ke sesuke sesayina khona. Ngikubiza ngokuayina ngoba ngempela iyahamba insimbi ithi iyakhona esiyibiza ngeabstractor. Ikususe ikhipha ama black pores, ikhipha ama white, yabo nje ikhala umulithi kuthi lento emhlophe. Futhi most males abanama black heads la around ekhaleni. Kuze kube ngathi intshebe uma ususondela ubukisise isikhumba nje fana siphefumule ususe yonke lonto siklineke siqale phansi sirejuvenate sikhipha amafutha aso ngaphandle ngaphakathi siwakhiphe ngaphandle ucacambiswe
amafutha esikhumba sakho. Bangaba kunento enjalo. Wayethi ugogo babeke bafake amasi noma yini konje amafutha amasi uma kusuke kuyi lokho hayi umfefe kodwa ngiyabona phela thina yes akosibaya ngisho ukuba nesibaya la egcekeni manje yeah but ugogo uthi ke babeke bakwenze njalo bathathe lawo mafutha ke noma amasi lawo sikuthathe ngokuthi amasi bakufake enhlabathini bayifuhleke bayikwenzeke bona kubo babe understand lento ukuthi khona into njengoba belungu benokusifaka ama-mask sikubone ngazuthi into enhle sebebhinqa amathawula befaka ama-mask uma isisuka i-mask imoncule lezi zinto ezironke kufanele ngabazikho esikhumbeni kahle hle skin exfoliation usuke nje wenza lezo ukhipha lokho ke kungcola kwethu kwesikhumba uqale phansi ube muhle unqabeke ukuthi kube khona ama wrinkles unqabeke ukuthi ugugeke sihlehleke isikhumba ke suseke no yabo nje lento ngaqala ukuyazi ngomama wayenza uWinnie Mandela wangifundisa lo mama wathi no thina izinto esizigcobayo njengabantu abamnyama akufanele zibe njengalezi ngeke ngisho amagama kusami shelf wine ngoba asazi ukuthi blood type bani asazi ukuthi ukudla njalo isikhumba sethu si more stronger than abelungu and it's true you know thina we resist to guga but we do guga and if usinakekele isikhumba sakho uzofana nogogo uWinnie Mandela owazi uguga ngathi uplampishile ngathi wenzile masejari kanti cha ihlathi zakhe ngenandule ngenani ukwenza ke ngoba angithi nje njengani ukuthi ngifuna into engizowenza ngayo example umuntu osifazane umoya kuyigayina angithi mhlawumbe ngonyaka kufanele uye kanye kwigayina exfoliation yona ngiyenza kangaki kuyadependa ukuthi isikhumba sakho sinamafutha kangakanani genealogy yakhe injani fana ney'nsumpa uthola ukuthi ukhona ugogo wayenazo noma umalume wayenazo mhlawumbe ziwu-4 ziwu-5 emzimbeni wakhe nje babanazo abantu iy'nsumpa yebo bese uma thina sekufakwa nokudla kwethu esikudla manje sukani madoda sithi sekuyisifo njengamanje iy'nsumpa sethu thina abantu abamnyama zigcwaleke manje ngoba sekuyinto yayi-genealogy ngoba khona wayenazo egazini lakini kodwa seyizohlangana nokuthi isikhathi sey'nsumpa vele manje i-exfoliation iney'ndlela ey'ngaki uma uthi uyayenza ilokho okufakwayo kuba i-mask noma kukhona enye indlela enenza ngayo zingaki indlela nje ama-services ayo thina kuningi yazi abantu abakwenzayo kodwa nje nina thina la ekhaya sifuna ukukhuluma nge-eduphile la ekhaya senza i-skin exfoliation lokho engikushilo ukuthi uhanjwa i-abstractor ikususe onke lawo ma-pores mostly I would prefer ukuthi umuntu umeqalile kwengithi nje umuntu une-acne i-acne lezi nduna ey'nkulu ezizibe ngathi ama-boils amancane engathi amathumbu ngiprefer ukuthi umuntu onjalo simenze namhlanje aphinde afike after 2 weeks simenza khona njalo ukuthi siyayikhipha phakathi leyo nduna nenduna one by one sometimes ngempela ngoba kusuke kubuhlungu phela ubuso yebo masibona ukuthi kuthule igazi liningi elingcolile elibuhlungu elenza kube buhlungu siniglishe ukuze kuphume igazi areleaseke from the pain after 2 weeks afike already lo muntu usuke senendawo enesikhumba bese kuba yinduna ungasafani njengoba kusuke kuthule kuqumbene uhlangene kukhona eingaphakathi engakaphumi kukhona yabo nje sisuke sibuhlungu leso sikhumba induna kusuke khona ezwe zingaphakathi singayibona le esuke ingaphandle le esuke kusuke kusekhona ezinye neswe zingaphakathi kuyenzeka laba abantu abasuke benamafutha amaningi uthola ukuthi vele ubuhlungu bonke so nayo ke epidermis yakhona iphushwa yilezi ezinye khona esahlele esangakaqhumi khona ethi ngiyeza nami uthola ukuthi igcina ayisaphumanga yaba nomlomo kodwa ihleli la phezu kwale enye khona so ugcina sekuyisihleke seyinduna ezithule ezibuhlungu babuhlungu nje labo bantu uthola ukuthi nawo umuntu usezoneba ne-low self-esteem angasayithembi kahle ukuthi umuntu engikhuluma naye ukhuluma nami noma ubuka iy'nduna zami
So abantu abakanjalo I prefer ukuthi afike namhlanje siphinde siplane futhi ukuthi after 2 weeks afike simnikeze insipho yokugeza simtshele ukuthi ayisebenzise kanjani ngoba iyasiza insipho yethu inamanzi kapopo amanzi kacarrot ucarrot sengizokhuluma izimfihlo zethu hayi ungayikhuluma izimfihlo zethu just mention ama products nje now. Yes, then we create umuthi wokugcoba for your skin type. Mase siqeda ukwenza uyabona nawe sikuthathela sikuxovela seqeda ukuthi ukubona sikunikeza uhambe wazi ukuthi okay for now usebenzisa lo muthi uyibone futhi next ubuye after 2 weeks umehluko mhlawumbe uzobe ungasadingi ukuthatha izinto zokugcoba into yokugcoba ngoba uzobe usuvela usunakho ukusebenzisa again ubuye kuyothi kuphela inyanga kusho usubuya twice in that 1 month that following month now usuke usuyibona ngaze ngamuhle ngaze nganemehluko. Yes. Ngikuzwa manje usukhuluma indaba yama products nina ama products enu enwadayisayo vele noma I product nikhanda ngaleso sikhathi simo somuntu noma mangisi nje ngifuna insipho nje lase Nkosingiphile ngiyakwazi ukuyithola but awukwazi phela uma uyoyithenga nje ungakazi siqale sik-examine skin sakho ngena sikufake kwi light yethu sikubone ukuthi okay skin sakho sikanje i-pigment yakho ikhanya la udark sikulungise ubuyelwe itone yakhe yodwa so aninawo nje lawa asuke ama products asuke anwashelfayo blood type bani uze mhlawumbe udla ubanana inkinga yenduna zakho mhlawumbe ukuthi udla kakhulu ubanana and ubanana njengamanje awukho right for your skin yabona so uma ngishelfa njengegama wengithi mhlawumbe idon angazi noma idon akwenye idon ngiyebona Nivea ngiyaqalekisa bakwethu akwengithi nje idon nayo izishintshe kube khona epink kube khona enjani awazi ukuthi bashintsheleni ukuthi ibe pink le ibe njani you know and uzothatha wena unqane ukufunda or noma ungafunda lesi singisakhona njengoba sikhuluma ngo skin exfoliation nje baningi abathi kodwa yini yona leyo uyabona so ngesikhathi sikwakhela uqondene nawo wakho ngempela lo muntu awubizi ke kodwa cha yazi yabona nje wasesepangeni nje sizosiza abantu basepangeni sengibongela ungasidule yonke into 300 rand kwa Nkosingiphile. Alright. Umuthi wokugcoba u200 rand. Insipho i100 rand. So uma ngifika ngizoqala nje uday 1 wami ngizokwenza skin exfoliation how much is it? Ukuthi sikuthinte. Uyabona nje ukuthi skin exfoliation is part of what we do. Sisusa ama-tags nama-warts. Ama-tags iy'nsumpa lezi ey'suke iphumile. Ama-warts lokho kungathi insumpa kube mnyama kodwa kulale esikhumbeni. Ungami ukuthi ukubambe. Uyabona? Kunomehluko. So abantu abaningi banalokho ama-warts. Ufike kube idot emnyama ngathi umuzi kodwa ukubona ukuthi kuphumile njengomuzi. Kulale kube khona okunye okuseduze kwakhe ngoba ziyazala lezi zinto. Nensumpa uthola ukuthi khona kodwa lokhu ihlephuka ngikhathi ihlephukile iyateta izale ezinye insumpa so nje kukanjalo esikhumbeni sethu sifika ke sikubone ukuthi ngo300 rand siyakuthinta siyakubona ukuthi okay unenkinga kanje iskin sakhe si dry sikwenza uqondene nakho lo uneyinwele eziningi zivala ama pores sikwenza i-derma planning sikususa ukungcola sikususa inwele ngendlela niyashefana ngendlela yakho ichaze phela le nto ngoba ngifuna ukuthi abantu babe nayo yonke information about Nkosingiphile awichaze le yokuthi umuntu uma enenwele eziningi nesusa futhi inwele eziningi esuke zekuphi ebusweni sidila nobuso. As much as we do other things, we don't want to focus on that njengamanje. Kodwa ebalekile ukuthi nje sithi nakho sesifikile sisempangeni engwelezane lokushini phakathi. Excuse me, sizosiza umuntu othi ngiyabhubha izinzumba, ngiyabhubha induna, ngiyabhubha ilokho ekade ngochaza amawatsi ngiyibona ngafani amabala ebusweni. Ngishiswe ucream water. Bese thina uma usufikile sikubona ukuthi okay simenza i-derma planning. Kulo 300 rand. I-derma planning uma ungayi kwezinye indawo uyokususa nje uboya ebusweni amantombazana anoboya kuzokungathi ifana. Yes. You know usukela ndela ubuhle lo muntu kungamfrazi kangako. Umuntu yithina sizokwenza konke kulo 300 rand. Ngaphandle uma uzosuka kini uzazi bethi ngicwele izinzumba zigcwele nasemqaleni.
vele lapho uzosusa insumpa uyazazi uzosusa insumpa ke ngaleso sikhathi nga 300 rand i-hour lo 300 rand ukhava i-hour nayo yonke into ongabe ucabanga ukuthi uyayenza bese uphatha u300 rand first session uphathe futhi u300 rand ukuthi kufanele uphume nomuthi wokugcoba uphume futhi unomuthi njalo unensipho yokugeza ubusulandela ke sewo 300 rand ngoba uzobusufikela i-hour inkinga zakho seziyaphela ziyangokuya ziyancipha ngikuze uthinta kakhulu le insumpa insumpa uma unazo into kukhona yini ezinye izinto engafanele ngabe seyisebenzisa edala ukuthi sigcine sibe neinsumpa noma insumpa nje uyithatha from ukuthi goma ukuthi ozalweni lakini khona wayenazo nawe usumana noma sekukhona ezinye izinto nathi esizisebenzisayo engekho healthy edala ukuthi sigcine sisiba neinsumpa. Yes, I believe so. One ukudla kwethu kakhulu kuya export wakufika lapha emahaba ethu njengoba sihlala nje impangeni neBay inomtata nase oThekwini ufika ama container ehlise uyabona nje ngisho ukuthi from isikhathi 2006-7 kwaqala ungena izinto eziprocessed kakhulu noma sasikhona ispaghetti kodwa sasingekho as this much sekune inhlobo zoyipaghetti angisho ukuthi zi-wrong kodwa izinto zethu sezijoviwe wena nkukhu wenani which adds izinto ezi-wrong mina ngithi we are the guinea pigs of the world umhlaba wonke mhlawumbe nje namhlanje khona ubaba oseBelgium uthi no I want to create something like this bavume laba bayama-sponsor ukuthi leyo nto yakheke ezoba ukudla bese kuthiwa let's try it in Africa. If Africans can eat it and not get sick in the next 6 months, we do it for the people here. Then they do that. So sizame ke try ngathi ke the more we eat these things, the more we not yasibe healthy. Kanti obaba mkhulu ngempela babevuka ekseni bagqoza impuphu igcina impuphu mbila. So those men were healthy and those women were healthier than us. Thina sesiyaba ke nezinto esingazazi. Ngiyalithanda iqiniso olikhulumayo ngisho ngathiwa abalithandi ngisho ngathiwa lifika kanjani libona ngisho ngabe ngathiwa singama racist kodwa iqiniso lelo likhulumayo ukuthi bakhona abantu ama Europeans ngaba ama Americans noma abantu bebayile imhlophe abathi mabeqala izinto beyiqala bese beyitesta kuthini iqiniso lelo ukuthi kufika kanjani kubone noma ukuthi bayakuthanda ke asazi kodwa nje sikubuya nje okunjalo isifo nje njengamanje sikhona wonke umuntu akahamba edrobheni abuke abanye abantu abawu10 kubantu osubangenile nje wababona mhlawumbe emall abawu10 baneyinzumpe ezisevere emqaleni ebusweni futhi ziyalapho ngempela ukuthi destroyeka manje yazi uma ukhuluma insumpa into olokhu ungalokhu uyidlalisa kanje is it safe ukuthi ngiyikhiphe mina kube yimina enginqintulayo if you can bear the pain, I think, you could. People do, I think. I think limazi ukuthi mhlawumbe lokho nina indlela enenza ngayo njengabantu abayaziyo lento nikwazi ukuthi leto manje niyikhiphe from the road ukuthi ingaqhubeki rather than ukuthi uzenze wena ubungozi bokuzenza wena ilento engifisa ukuthi uyicancel abantu ukuthi ubungozi bokuzenza wena bungakanani ukunokuthi ubalekele ukuthi ukhipha nje 300 rand la 300 rand uzenze wena kanti ukulimaza isikhumba sakho bungakanani ukuthi well ufana nokuthi udokotela akazi laphi I think uyadinga nje ukuthola usizo ngoba isuke isiyinto eziforeign wena udalela ukuthi uvuke ekseni ugeze uxubhe udle uhambe wenze izinto zakho healthier so uma sekukhona into ethi ngifikile ngizoba eforeign ebusweni bakho noma emzimbeni wakho you need help then ukuthi uzilimaze wena ngoba uzolimala vele besides njengoba kade uchaza nje ukubleeda kwakho mhlawumbe it might take longer than mina engisuke ngikunambile ngakwenza ngendlela efanele ubani osuke kufundela ukuthi ngizotreata ngi-expect yokudeala nalento eyinkinga yikho nodokotela they're all doctors kodwa banama specialists okuthile so nami or nathi
e-Ejupile sithi we wanna help you. Woza kanjani mncane. Compared to ukuthi awusenansumpa, awusenayo insumpa unyaka wonke 2 years, 3 years. Uqale mhlambe ke ngoba eyakini noma uyaqhubeka udla lezo zinto idlayo after guarantee 3 years you won't have enye insumpa emzimbeni wakho ngoba uzobe utreateke kahle. Asingabancisha abantu amanye ama-services enwenzayo singagcini sesihlala kakhulu ey'nsumpeni singaboni insumpa asingahlali kakhulu la ukwakhuluma nalento yogogo waphinde wakhuluma psychosocial sikhintile sadlula yes families ngiyayithanda kodwa le ye-psychosocial ngoba abantu abaningi iyaba affecta ngokuthi baba nama-low self-esteem abantu ababunawo confident ukuthi benze izinto uma seningenelele-ke nina sekuthiwa seningenelele as i-age uphile na-identify ukuthi nawo umndeni kushone ukwakhuluma ukuthi khona isonto elakulokho elaqashela ukuthi nawo umndeni mhlambe into eyenzeke phambi kwabo yabona umuntu mhlambe ehamba i-process yalapho kwethu niyenza kanjani ngoba baningi abantu abadlule imini kanjalo abanye bagcina sebeyithatha nabo bethatha impilo yabo nabo umuntu ethola ukuthi naye useze nawe ebulala ngenxa yesimo lesi adlule kusona kanti nikhona nina niyasiza isimo esikanjalo uma ukuthi kwenzakalile la ekhaya kufanele kuze kube yinini eniba-identifya labo bantu noma mina ngingakwazi ukuthi ngimthinte as an age uphile ukuthi nizongisiza kusebenzeka kanjani lapho nini ni-identify ama-patient noma nathi esinenkinga siyakwazi ukuza kunini okay with abogogo so far sithintwe uyabona when you were reporting ukuthi qala iklinikhi kanjeni induna yabo ikhansela head to nose ufaka ibody yonke lonto yes so base bayasho ukuthi masisichaza ukuthi yini izinto ezenza abasikhombisa gogo abana nangempela masifike eGwelezane wasiphatha kahle umphathi wakhona waseyasho ukuthi dlulani ke niye kumphathi omkhulu eGwelezane esibhedlela luthe ngisho ekliniki kanjalo ke iyabuya futhi process sakwazi ukuqala kulabesana ogogo aba-identify induna yes ngoba besa-report so far sifanele sideliver service kumadlebe yonke madlebe from Matshane Skisi Nolothi Nqutshini indaba yakhe Bomvini Simeke so nami makukhona ogogo engibaziyo ngapha engibonayo ukuthi badinga phela ngesinye isikhathi bagcina ogogo uthola ukuthi bahleli bodwa sebasala bodwa angithi ibona labo futhi engingenelela yibo labo so nami ngingakhona ukumthinta ukuthi nje njengoba nje sila namhlanje kukhona uzoyibona lento atshela uanti wakhe noma atshela ubani athi uanti yazi kunogogo ubani wesonta nathi or into enjalo then bebuye kuwe then sifuna leya number yale ntombazane eyayikhuluma lapha kanjalo ikuphi lo clinic into enjalo sifike ke sekwagogo ubani ngosuku oluthile sikhava banje iyaphuma impela imoto no sister ne caregiver anakekeleke lo mama yazi sale usuyisho nenamba usale ususho nokuthi nitholala kanjani ngoba sisakhuluma ngakho ukuthi nitholala kanjani so ugcine sithi size sivale i-episode sigcine singayishongo ukuthi sale ususho nje ama-details enu onke nje ukuthi nitholala kanjani ama-social media handles sino Ejupile Clinicals at Instagram sino Ejupile Clinicals ku Facebook sibe nenamba ya WhatsApp ibalekile le ka WhatsApp 07294231110 ibalekile ngoba iyona ngempela ke ephendulwa for appointments bese leyo kufona uzothola mina futhi inkosi yami ngikuchazele noma ngathiwa ngise meeting ngizosho ukuthi ngicela ukungilinda ngibuye ngempela kuwe ngikufonele ngichaze konke lokho sengichaza sengathi ngakhuluma ngisheshisa kanje zonke izinsuku ngoba ngichazela abantu angaze abangani ngosuku abafona sibona ibody sibone ku Instagram sibone so I try my level best ukuthi ngikushiye lokho oqondene nawe kwi-clinic yethu ukutholile leyo number ethi 0760213077
Hayi nathi sizoyiphusha Yes. Ama-challenges yonke into inama-challenges. So far ngoba niqalile nisebenza niphusha imaphi ama-challenges enihlangabezana nawo? Hey, yazi ngaba ngiqaba Akusasemnandi. Yo, ama-challenges esinawo. Ama-challenges esinawo so far. Ukuthi kufanele schedule thina ukuthi ngoLesithathu sisebenza ukuba ngoLesingane ngoba istaff asikakabi istaff esingakwazi ukuziholela yabo ngoba kuseseqaleni kahle hle iclinic iqale ngibuye ngama-Easter eGoli angisho njalo ngiyeke ukusebenza kuthiwa yini akusikhona ukuresign ngiresign emsebenzini literally kuzoba yi-weekend yama-Easter so ngabuye kusho ukuthi umhla ka-2-3 lapho ngibuyela ukuthi ngiyangaletha iy'mpahla zami ngabuya nje eGoli ngazothi ngiyayiqala lento yabo indlu eyikliniki ayikakapheli completely yabo iyakhiwa kodwa ayikakapheli so ibona ama-challenges lawo ukuthi imali sathi ufake i-uniform yabo nje namhlanje benifuna ukufaka isikhafu sethu asifikile yabona into enjalo ama-challenges asa kanjalo ukuthi we are still putting systems in places really kodwa khona ukusebenza hayi kuyasetshenzwa kuyasetshenzwa i-PA yami nje ilalisha ithiwe yo ya ekseni ngivuswe yiyo mama siya-check-a ukuthi kuhamba kanjani sikhafu ukuthi ngisho ngithi ya lokhu sekupostponiwe lokhu sibuya ngempela izolo nje sibuye ngabo 7 ebusuku sekuqala sekumnyama ngempela kule meeting ungene kule uphume kule because we are still there so i-staff awakabi naso nginaso ukuthi sisancane ngenxa yemali yokubaholela yes ikliniki ayakapheli sisasebenzela kwi-space one space for all these things esishoyo umasipala mhlawumbe noma o-Department of Health senike naxhumana nabo naxoxa nabo ukuthi nizobona ukuthi bengangenelela kanjani ngoba phela ezinye zezinto ezibalekile lezi I think isikulapho njengoba ngisho sibuye ngabo 7 nje izolo usuku lokusuke siphuma siyokhuluma nalabo abantu I think izolo i-meeting yami nawe besiphuma kwa-Department of Social Development, yes. We have to tell them ukuthi senze umsebenzi wenu la on the ground. So they have to know si comply izinto abayifunayo basivumele nathi sazi ukuthi affiliate under basiphethe mabebala stats babale nathi ukuthi kune clinic ekuyinto nje ekhona evuliwe yabo. So konke lokho sisahamba ama meetings akho. Inkosi ifanele azi uzungu ukuthi sikhona abantu bakhe bazonakekeleka kanje afike mhla sivula i-ribbon nje sisika le building eyakhiwayo naye azi ukuthi nami ngikhona into yabantu bami le naye usazosilethela bakhe kanjalo sisangena kuzo zonke lezo zinto SARS sifanele reporteke ukuthi nansi into enjena fanele sicomply nathi kuwo yonke lonto ngiyacabanga ukuthi u-episode 2 sizoba nawo sizoba nawo ngoba it's very unfortunate lokho kufanele ngikusho it's very unfortunately ukuthi i-interview yethu i-podcast yethu siyenze ngalesikhathi sokuthi sekukhona load shedding so isikhathi sethu silimitheke kakhulu uyabona nje manje sesifanele sirepe up kodwa iningi information ngabe siyashare for abantu ukuthi bazi so ngicela kube uwena futhi obathembisayo ukuthi u-second episode uzoba khona. That would be awesome. Singakuthokozela nathi babukeli. Ngiyajabula. Kodwa singakayivali nje kusakhona imbuzane senayo isikhathi esincane. Iyiphi i-change e-positive ofisayo ukuthi uyenze ngalento ngawo lama initiative owenzayo? Yabona when we really tackle the gumiskis mase sitheklisha le yama drugs njengoba sithe schools therapy ey'koleni singena ngokuthi sizotesta asikakaqali la ngiphuma khona sayiqala le program ngayibona isebenza ngesikhathi siyenza ne-team engangisebenza nayo ngisasebenza kaSanka eBoxburg eGoli ngasho ngathi yabona ke le
Ngifuna ngakithi. Yeah, vele kwakuyimina engangiyi-brainstormile ukuthi yazi njengoba kuza nje i-youth kwakufanele kube khona into esiyenzayo i-youth day nani not youth day, drug week day yabo. Qhamuka nama-programs nami ngayi-raise le ngathi yazi I think ama-drugs masingawabamba ey'koleni ngoba umuntu uma esengenile kwi-crystal meth noma i-heroin which is iwonga la ngale y'nyawo ungena afuna ukuphuma esephakathi kube yikho ukuthi iyambusa ingaphakathi i-organ isingenile kuma-organs akhe usebuswa ukuthi nginegazi lami nemizwa yami nale mizwa yalento eyosathane engidlayo every day fanele ngidle isystem yami ingene ukuze ngiphile nayo yes so ngayibona lento ukuthi idinga sibabambe bese sesikoleni ngayiqala ngempela sayibona yenzeka hey abazali bengajabuli kanje yes it got the company to spend imali eningi kuthenga ama-drug test aphela kahle kwakuyiclinic engangisebenza kuyona aphela ama-drug testing kits ngenxa ukuthi ngangithe akwenziwe sasicele ukuthi sicela ukwenza isikole kodwa u-grade 10 kwaku-grade 10 lapho siyenza leyo nto grade 10 is standard 8 yes nginokuthi hayi vele la umuntu usuke sashintsha impilo yakhe usuke sachoose ukuthi ngizofunda iscience ngoba in the future ngifuna ukuba i-scientist or chemical engineer or whatever ngiyakalekile so uthema sengithi ngiyayenza ke lento ka-ejuphile and ngifuna ukuthi makliwa nama-drugs ikliwe ey'koleni. I think that would be it for me. Ukushintsha ngifisa ukuthi makuthiwa ngiyafa ngifa ngi-empty ngiyazi ukuthi silwile nalento ekuthiwa ama-drugs ngoba ama-drugs awaphumi uba yi-recovering addict for life. Uma usuke waqala wawumuntu othi ngiphuza every night iglass ungenileke utshwala usungenileke lapho utshwaleni ngeke saphuma usuzorecover usuzothi nje makuthiwa udokotela uthe usuhluphekini baze babona ama-behaviors akho ukuthi akusahlali nawe usuzothi at least mangiphuze nje kuwumcimbi uyarecover awuyiyekile uyaphuza wena saphuza kahle ngizosithethisa dinga usizo so ngiyabona ukuthi akuyekeki once wayiqala lento akuyekeki kanti uma singabathola njengoba nje ama-programs ethu ethi singena ey'koleni kwa-grade 9 grade 9 ke la ukuze ungene kwa-grade 10 usiwazi ukuthi ngifuna focus yami yini. I wish I'm an author as well. I write books. Okay, so far. Episode 2 sakhipha incwadi eyodwa eyayilauncha but the second one is coming. They are working on it ama-editing company yami le ngikhokha kuyo ukuthi bangi-edithe. Yabona leyo ncwadi ngifisa ifundo ka-grade 9 ngifisa futhi grade 9 wonke nesikole sebesithathile abahloli base-Department of Education bakuduba umhloli omkhulu wala empangeni wasifaka kwi-team esisebenza nayo kwa-social ills uhamba kahle la siyoqala khona with that program. I feel like i-purpose yaNkosingiphile emhlabeni yokuphila yokuthinta umuntu nomuntu oyobe ekhona ngiyobe ngasayi mina mhlasimbe kuyobe segijima i-team yakhona evele isikhona in place and it's going to be fun. There's art as well involved. Kuyothi invade isikole nje isonto elilodwa testwe abasebethestile bafakwe kwi-art that whole week kuleso sikole grade 9 wakhona uyobe ungafundi uyobe udinga kudilwe nalento ekuthiwa ama-drugs asebethestiwe bathola ukuthi banenkinga mhlawumbe insangu HTC bafakwe kwi-program mabeqedwa leyo program end of the week i-party yokuthi siyajabula ukuthi bangaka abangabhemi kulesi sikole bangaka banenkinga sibathathe sibayise sanga nathi sobe sesi-interventionile sahamba saze safika kubazali ukuthi understand it's an illness iyaqala usawunjengomkhuhlane usaqala uyawutreata faka ujinja faka ini uma kuwumkhuhlane ngithi njengoba kuzobe kungama-drugs nje le nhlobo-ke ye-drug esilithole kuyena inje supporta kanje ungakhaci nje ingane hey ngiyabhema lokho ukushiye phandle no treat kanje simfundise ingane yakhe ibe ingane ifike ka-grade 10 isifocus sekungaseze uthisha ngase yabona njalo nini phumani phandle siphume ngempela nazo ziyobhema vele uzokwenzani umntwana esephandle ngoba vele uyahlupha uhlushiswa ukuthi ufuna ukuyobhema. Kune-tradition-ke la ekhaya ugesi ungakahambi ngoba usengahamba noma yini kune-tradition-ke siyenzayo la
kunombuzo ogcina oba personal. Oh my God. Yeah, oba personal. Akuseyona ke ejuphile manje. Cha, akuseyona. Ubuzo nje uqondise kuwena as uMkhwanazi. Imuphi umuntu ongakaxolisi kuyena? Wema. Ufisa ngabe usuxolisile kodwa manje awukhula. Yini lefuna ngixolisile? Ngasho mina ngiyaqonda akekho nje umuntu ongazi ngabanxolisile kuye. Hey ngiyacabanga kakhulu kodwa usakhuluma ufikile engicabanga ukuthi angazi kuzobe ngixoliselani mina ngoba yena usexolisile ngoba uyena wayengonile ukuthi nje ngalimala ufikile Nkosi yami mhlambe ke le question yakhe ngoba bonke laba abanye siyaqondana sithelana mina ngiyasho mina ukuthi yazi ngidimela umxobile ukuweke ukuthi njoba kumina ngikubeke la njengamanje nginika ithuba lokuthi uqhubeke ube la uma ungafuni ngibeka ke phansi kuwe kodwa mina ngilimaza ngiyaqondana mina ngisho I think ngoba kufike lo usakhuluma engqondweni yami angazi ukuthi ngizobe ngixolisela ini mina kuye but we had a beautiful relationship mina naye wangilimaza umngane wami yeah xolisile yazi waxolisa wabhala wafona wenze konke ukuthi nje usabhlungu yazi yini kodwa kuzodlula sekudlulile akungcono sekudlulile inkinga ukuthi nje mina ngazi ukuthi ngizobuyela kanjani lapha ya ekubenini sibe ngazi ukuthi akaze kwenzekile yazi kwenzeka hayi yikho ukuthi sekudlulile shem ngiyamfonela sixoxe kube right kube yikho ukuthi mina kusafani kodwa iqiniso nje kufanele kube iqiniso izinto ngeke iphinde ifane yeah lokho kufanele sikumele mhlawumbe isengafana angazi maybe ngoba ngaze ngimbone kanje lokusagcina sixabana and mhlawumbe nokuxabana kwethu kwenzeka kabi phambi kwabantu bethu enye into ke yabona manje udlula inkulumo manje enye into ke esake sayikhuluma nje sayidiscussana khona la ku podcast sasinobaba Mkhize ukuthi esikhatheni samanje akusekho sincerely ukuxolisa ngenxa yani yokuthi umuntu useyakwazi ukuthi etype whatever athanda ukuyitype lapha khona kusendele via WhatsApp but ukungiface kanje ngithi ngiyaxolisa definitely kunomehluko omkhulu kodwa lokho ka WhatsApp okay it's fine kodwa khona uxolisile umngane hayi cha kakhulu shem siyabonga kakhulu for isikhathi sakho ngiyacela and sengicelela nawo wonke umuntu ziningi izinto enzenzayo kwa ejuphile kuningi esingakhulumanga ngakho ngiyacela ukuthi ube khona episode 2 and futhi uzobe usubuya ususinika ukuthi i-company i-business net isikhule kangakanani usibeke ngithandazweni phela uningana umfundisi angithi yes noma umfundisi let's sign out siyabonga kakhulu bafethu ukuthi sike safikelwa imomondi yawo namhlanje khona omunye ningamboni phela ongale emva kwamakhamera we are blessed today ukuthi kufika abantu besifazane nje bafethu studio sethu wow siyabonga kakhulu made in Africa podcast umphakathi siyabonga see you in the next episode thank danko